Sanibonani bafowethu, sanibonani. Lo bingelelayo uSkhipha sengane waGumede, unjiniya wakhona la e-SSMP Studio. So namhlanje ngize ngendaba enkulu ke, indaba yobhesi womaskandi ukuthi ngawenza kanjani ukuthi ukhale kahle ube mnandi ngingenayo ibus emper. So indaba ezinhleke namhlanje zithi ungakhathazeki, ngizokukhombisa ukuthi ungawenza kanjani if umaskandi if ubhesi wakho ungakhali kahle because of ibase emper awunayo. So ikanjena ke indaba. Isikhathi esiningi ke mawurecord ubhesi udinga izinto ezinjani, udinga ipedal, ibus equalizer, or mawunganayo ipedal ube nebus emper noma ngabe incane ke, incane nje no lekho okuncane, not guitar amp, kube ibus emper kube yikho okusebenzisayo. Alright. So lana mina angisebenzisanga ibus emper, ngizosebenzisa izinto zala kwi-Cubase noma izinto ze-software okuyizinto nje ezimbalwa. Okokuqala okufanele ukwenze ukuthi ke ubhesi wakho mawurecordile ukhala kanjena. Angisho uzobe ukhala kanje ubhesi wakho emva kokuthi urecord. Okay, ubhesi wakho uzobe ukhala kanjalo. So lana bese ngikwenzile ngizokutshela ngenamba ukuthi enzani. Okokuqala nje ufuna ukwenze, hamba kwi-EQ lakho la kwi-Cubase, kwi-channel la kuno-bus khona. Ufike usethe kanje. La kule namba yokuqala phezulu la ngikhomba khona ufake u-1.6. La uyeke kanjena u20 uyeke, then bese ufaka ku-low shift, ufaka u-low shift, ufake u12.0. Esikaleni esilandelayo ufake u-15.8 enambeni yokuqala le phezulu. Enambeni ephansi ufake u273.0, 27.3, oh no, 27.3, shuthi ke u273.0 kuba uphalamethiki phansi. Bese namba ephansi le ufake u1.7 na uphinde futhi ufake uphalamethiki phansi la. Enambeni ephezulu la ufake u-9.6. Enambeni elandelayo ufake u6770. Yes, kuba uphalamethiki. Enambeni elandelayo negative leyokugcina kulesikhala sokugcina ufake u-8.4. Inambeni elandelayo ngaphansi ufake u2441.0, 2441.0. ufake high shift. Into yakho izobe mase usoyenzile ke bese ema kanje. Ngithemba ukuthi uyayibona izoma kanje. Okokuqala nje isigaba sokuqala uma usenza. Bese ke unumber 2 wento kumele uthole i-plugin i-amplitude. Ngizoyifaka i-link kwi-description yokudownloada nansi i-amplitude yokuthi uyidownloada kanjani. So kumele uthole yona. Uma usitholile yona ungene kuyo, uzongena kuyo ke uzongena kuyo bese uthola izinto ezifana nalezi zinto ekanjena. Where is empers? So okay, mawungena kuyo uzongena uthole o-emper kanje. O-emper abaningi bahlukene ke o-emper laba baningi, bathi ke mina ngusebenzisanga u-emper lo u-off nje ubona mangi-onisa ukanje u-off, ngiya-offisa ngosebenzisa mina u-emper lo ngiyawuvala. Ngisa kuphi na? Ngisa kuma-storms. Futhi ngizongena ku-storm A. Mangena ku-storm A, iyodwa into engiyifuna ku-storm A akukuningi okwamanje.
into engifuna khona i-EQ. Ngizongena kuphi na mina ngizongena amplitude bese ngihla njalo ngize ku-EQ. Ngifuna u7 band, ngifike ngimclick ku7 band ame kanje. So into ekufanele uyenze lana ku-EQ lakho mase ufakile uyayiyeka le yokuqala i-frequency, wehlise lesibili uyibeke phansi le igcinise ezansi, uphinde ubeke esibili phansi futhi, bese les4 uyehlisa kancane ingalingani nale yokuqala, bese lawa le landela le kade uyehlisa kancane eshuthi number 1 2 3 4 5, number 5 uthi kumkhuphula kancane, number 6 uthi kumehlisa kancane, uyabo. Bese ekugcineni le landelayo uthi kuyehlisa ke yona iyehla kanje, bese uyayiyeka le kanje, then base uyalandela. Oh okay, angiqanga ukuzwisa ubhasi wakho ukuthi uzokhala kanjani ke njengamanje. Angithi usukwenzile lokho EQ, phuma ke kokho ubhasi wakho uzobe usukhala kanjena ke. Angithi uyawuzwa ubhasi wakho ukhala kanjeni. Ma ungiphikisa nakho ngiyayivala lento, ngivalile manje, ngayivula bese ulandela khona kuma storm la ku M2 wesibili, ungene khona, ungene kuma distortion uede i-compressor sorry kwi dynamics, ungene uede i-compressor khona, wenzele ukuthi ubhasi wakho ucompresse ke kahle, ukhalele phezulu, ungabi nenkinga, uede i-compressor khona. So compressor yami ngi-eda kanjani na, ngizokwehlisa kancane i-compressor bese nginyusa ulevel, nginyusa ulevel bese ubhasi wami ukhala kanjena. Uzobe suqedile uma uvala i-amplitude. Okay, ngizodlala mase ngiyayivala i-amplitude uzwe ukuthi uzokhala kanjani. Alright, lalela ke. Ngiyayivala manje, ngivala leli equalizer engiqale ngalo, ngiyakuvula manje equalizer amplitude. So kunjalo uma unenkinga yokudownload amplitude noma soyidownloadile ukuhlula ukuyisebenzisa noma ukuyifaka kwicomputer yakho, ngithinte kule number ekhona kule video ku WhatsApp sixoxe. Kunjalo, ngiyabonga. Sicela ke nisubscribe, ongaka subscribe kule video khona azokwazi ukuthi athole okunye azoba kudinga. Siyabonga.